Khona lapho nje esengikhonza khona jo. Uzokhonzaphi? Wena Khona la ungani? kwezinye indawo ngisuke ngithunywe njengenceko mfowethu, kodwa khona la ngikhonza khona. Nangu Awu sephakama. madodana. Hayi, Awu angimlekele kuwe, ake ngidede. umabonabonane. Awu sanibona. Yebo njani. Awu mabheke sanibona. Angizwa Sanibona umabheke sanibona. yebo ngiyaphila. Ayibo unjani? Awu kwangathi angiqala ukubona ubuso madoda. Mina angikwazi nje. Kuyenzeka phela. Angikwazi nje mina. Usho ukuthi nje mangathi ngiyakuthanda manje ungathuka. Hawu kahleni bo. Ngingakwazi. Cha, nginombuzo kodwa engakubuza uyasonta yini nkosazana? Yebo ngiyakhona. Uyakholela kuJesu. Yebo. Uyamthanda uJesu. Yebo. Uyamazi. Angimazi phela I've never. Usuqedile. Cha usuqedile nkosazana usho ukuthi umuntu uyakhona ukuthi ukuthande engamazi. Hawu. Manje uyifanisa noJesu manje. Cha. Manje uyifanisa noJesu. Cha nkosazana bengukuvezela ukuthi uyakwazi ukuthanda into noma umuntu ungamazi. Oh, hayi ngiyakuzwa. Angithi bekumbuzo ngathi unzimanyana kube ngithi awe ngikuhleke ngawo. Oh, hayi ngiyakuzwa. Yakwabani nkosazana yona yakwabiyela. Yebo ngoAbiel. Awu madoda. Menziwa owakini wakhwalithi into zakhe. Cha isibongo esifanayo. Awu. Cha kucacile lokho ngoba phela ziba khona izinto. Hawu kusho ukuthi ngeke kuze kwenzeke ukuthi mina ngi-associated nesquid. Nesquid sorry. Cha. Angisho ukuthi amagalelo akhe bengingawazeli ngapha kwezimali bekumaze edelela nje phela. Oh, hayi ngiyakuzwa. Manje imalaphi intokazi? Iyakephi kuleli kamthani? Angizange. Sengisho ukuthi kukephi ekhaya nkosazana? Oh, kusemlazi. KZN Terrible. Usho ukuthi zobe igudlutiyela impela ngoba ubaba ungitshelile ukuthi hayi sesithi isikhathi ibhekene ngeyimpondo. Nina kodwa xa nesibani. Kuphuka kwe-trend ayishayile. Uthini? Angikuzwa ngexisa. Nkosazane ukuthi mina ngingakhe ngali ngasothukela manje hlasiba bese siyagejana olimini. Ngasothukela igama lendawo mhlambe engenza kube nami ngiyalazi yabo. Ngiyalwela nkosazane uthukela. Oh, hayi nakho ngibona i-comment ethi mlazi versus Nongoma. Sengilitholile igama lendawo. Hayi correct cha ngiyasho ukuthi hayibo yithini ukahle. Hawu kahle olwethu isizulu angisazi. Ngiyaxolisa ngibona i-comment. Ngibona i-comment. Cha nami ngibona yona. Angazi noma mhlawumbe nami bengene ngiwumntaka baba u17 usinawana ogokhelini uthalala. Sengithi asimashe ngawo kulike. Ngicela ungakhuluma isiZulu esiqine kakhulu ukhuluma isiZulu lesi understand us. Ingakho ngithi akhe asho ngathi manje sesilanda ngolayini angithi uyayibamba ke manje. Yeah, ngayibamba. Iyakhanyela malanga. Yeah, iyangikhanyela.
Bengisaba ukuthi kwesami lolu limi angazi luguqula kanjani kodwa cha bengisho ukuthi hayi ke shuthi ziyobe igudlutiyela zequthukela. Oh, okay. Sengiya-understand. Sengiya-understand ukuthi ukhuluma sengiyakuzwa. Sengiya-understand. Cha bona usungilamlele-ke phela bengiyoze ngiqambe namanga. Hayi, khuleka ngiyakuzwa. Cha bengiyoze ngiqambe namanga kodwa ngoba bese ngichazisile lapha Nkosazana ukuthi awusakwazi ukungigweba njengamanje ukuthi ngiyobe ngiqamba amanga mangithi ngiyakuthanda ngoba sazani ekubeni uJesu wamthanda ungamazi. Cha ke kodwa mina uyangiqala amina uqala iyangincaya nje mina le nto shebi. Awu chazi ungadideki kakhulu ziningi izinto ezenzeka emfihlakalweni. Emfihlakalweni ngokuthi ngibonile nje kuthiwa angi-acceptanga-ke lento le i-request yokuthi ngingene kwi-live ubuzongithanda ngoba usungithanda abantu ngibona manje. Cha lalela Nkosazana yazi u-big if loyo. Cha seza kuthiwa kwenzekile-ke kuthiwa angi-accept. Yabona ubuza umbuzo onqala kodwa-ke into Angisakuzwa ukuthi u-acceptile. Cha bengithi ubuza umbuzo ake ngithi izulu light-ke nami. No bengisamasha ngayo la yini ngithi yabo ubuza umbuzo o-right. Usufrezile yazi. Oh angifrizanga mina. Angifrizanga mina. Ngibona wena makhuluma olibela ukhatha yabo. Unqeke uzisa ikhanda bongibona usekhona. Ngikhona. Yabo manje ngiyabona sawufrizile-ke manje. Yeah. Ngithi mina kulo mbuzo ubuzayo ubuza umbuzo o-right. Kodwa-ke ukuphendula kwami ngiyobe ngeke sawuphendula kahle ngoba uyi-acceptile. Fanele uyibuze ukuthi yini ekwenze wayi-accept. Cha nje bengiborekile nami. Bengiborekile nami ngathi angi-accept. Ngisho uMary naye wayebhorekile. Azi uMary Magdalene noma uMagalene. uMary bye. Wayebhorekile na. Uyamazi uNkulunkulu ne? Hawu ngimphethe. Ngiyakuzwa nje ufaka uJesu endleleni zakho zobumnyama. Ufaka uJesu endleleni zakho zobumnyama. Yonke into usufaka noMaria Magdalena manje. Noma akithi manje ngiyakufakazela ukuthi showcase lento into yasemandulo yabo. Hayi yasho Mary awuyini ke wena ishula uMary. Hayi bona ngiyini mina nguthobe. Yasho Magdalene lento le. Ayibona angeke ngihluleke mina. Awukahluleki. Kodwa ongikwazi ukuthi uyazi ukuthi uma ungena la ubuze ngalipha ngithi bengamele na angimangele kodwa benga-expectile ukuthi kuzofika umuntu avela athi uyangithanda nje engiqala ngoba ngithi mhlawumbe nawe yabo uzoqala nje yabo unhlalele mhlawumbe something hayi ukuthi uvele uhlale odabeni njenganjalo. Cha Nkosazane uyazi kukhona into ongayo othi uma uyikhuluma kuba ngathi uzoyilanda kakule ngathi ngavele usheshe uyikhulume yabo ngoba uyogcina uqamba amanga angiyena umuntu wamanga. Angiyena umuntu ka-Netflix and chill. Ngiyacacisa ukuthi ngimini. Futhi bekufanele kuphelele live ngiqamba amanga. Ngithi here I was just speaking on you. Cha phela ungiconvince-ke ngawo abanga yabo. Manje uthi uvele uhlala odabeni olungekho. Cha Nkosazane phela ngenzela ukuthini
ngenzela ukuthi noma usungihlula njengamanje ngiye kubazali bakho ungabe usathuka uma ungibona. Kungabi ukuthi ungibingelela. Ucabanga ukuthi sengena nabazali futhi manje. angithi uzalwa yibona, awuzalwa yibona. Ngizalwa yibona kodwa bangenaphi into yenza abazali bami. Cha, bohlezi bekhona. Uyabona mase zequthukela nje ungasekho wena ufaka ibhayi uyifihlile. Sengibhekene nawo ngqo. Sengasafuni wena. Hayi ngiyakuzwa futhi ngikuzwa kahle. Hawu. Yebo kunjalo yabona nje fanele nje yabona ijongo yibo phela ukujonga lokho ukuthi uyaphuma ebufaneni osazana. Oh, hayi ngiyakuzwa. Kanti futhi uma into uyilangazelela awulibuya kude. Hayi ngiyakuzwa. Musuphapha wena always. Uvela uqonde ngqo entweni ethize yabo. Lokho angingabazi umntombi bakho ukuthi uzovela uvume esithubeni. Hayi ngiyakudlalela ukuthi kahle kahle ijongo lize ngani. Alizile ngo-Netflix and chill. Ngiya-understand ukuthi ubungazile ngo-Netflix and chill futhi ngakuvele wahlala udabeni ngalo ndlela. Ngoba phela ngenzela kona ukuthi kungabi isimo sokuthi ngishaya kuthiwa cut network la. Uhamba uyibuthe kambe bethini. Uyiqede zonke izinyanga zasemlazi. Hamba wayezoqedela ethini. Ima uthi ngitheke igama lakho la ukuthi uba uthobani kuneme. Manje awuintroduce nanoku introduce. Cha obese kubalekile ngaphambi kwami mhlambe kuwena. Usungangibuza nje igama sesichitha isikhathi. Ufike usungitshela izitori. Awungibuzi Cha ngoba bese ngishilo ukuthi obese balekile ubani othi ngizomkhomba. Sikusho bathi ngizomkhomba. Hayibo. Cha ukusho kona ukuthi phela uma unganqomayo uyokushaya unembeza na ngoba uyifundela nje. Bese usengamani ungishaya unembeza. Angisizwe ngesitory sakho. Yobu usukuthaba unembeza. Angisizwe ngesitory sakho. Do better. Cha yabona bengenzela ukuthi uma sisifica kanje sekukanje uwazi ukuthi bekade ngize ngani. Hayi ngiyakuzwa oze ngakho kodwa ukuthi ngiyezwa. Yeah, okay ngisathi ukukhuluma. Ngiyakuzwa oze ngakho kodwa ukuthi ngiyezwa akuchazi ukuthi ngizovuma. Yebo. Phela kuye kwenzeke vele njoba umlomo kuyisho balokuyiphungela nje. Nami ngibeka into engiyithandayo ngithi nawe ubeka into oyithandayo. Hayi ngiyakuzwa. Bese ngenzela ukuthi singalandi umdanti ngathi sigubhe i-toilet. Hayi ngiyakuzwa. Manje kubalekile ukuthi ufake izakha nezisho lokhulu. Cha phela nkosana ngalincele belimi. Angilifundanga ku-textbook. Oh hayi ngiyakuzwa. Izinto ezimpilo ongakwazi ukuyihlukanisa. Kwazise phela ingale enhlaniphukela. Uhlekani wena nhla ngijwayela kabi. Always uhlekani always ngijwayela kabi. Inganene ngothukela kodwa akusenani ake ngivulela amanye amajongo. Awuvulela ijongo ngiyahamba mina la hey.